Asitala. Yeah, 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 yeah. What's up? Can you come and help me? Unsiki uzoshaya nje athi siva kancane nje. Ake nisitheme kancane iband. Hallelujah. Can you just give a big hand of praise? Come on. Ah, Lord. Hallelujah. Jesus. Yeah.
Lord,
wahrazulwa ngenxa yethu. Hey, ukungabe umXhosa. Cishe ngithi wahuzulwa. Wahrazulwa. Ngenxa yethu. Hey, othi akamazi akazi lutho. Akazi lutho. Hayi bayasho la ngaphandle siyahlangana nabo. Athi angimazi. Mina ngifelwa abakithi. Oh Jesus. Kodwa ngoba esithanda wasithanda usasithanda namhlanje ingakho wehle ezulwini waze emhlabeni ukuzosifela. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Muhle Jehova. Muhle insuku zonke. Amen. Hallelujah. Amen.
Hallelujah. Akeshayile uNkulunkulu izandla ntambama. We thank God. Wow. Hallelujah, hallelujah. Hey, kumnandi ukuba sebukhoneni bazalwane. Sengiyabona ukuthi mfundisi kungani la madoda athi sesingamane sakha amadokodo la sihlale la. Ngoba it is nice to be in the presence of the Lord bazalwane. Shayela uNkulunkulu izandla nje bazalwane. Wow. My God, we thank you. Hallelujah. Bazalwane, we don't want to waste time. We don't want to waste time. After izwi lasekuseni, we can't wait ukuba uNkulunkulu ufuna ukuthini kithi. We can't wait bazalwane. I think izwi lasekuseni, before sibiza umfundisi, can we give? Can we give? No one must come before the Lord empty-handed. Can we give bazalwane? Can we give bazalwane? Can we give? Hayi yabona kusho ukuthi le nizoyikhipha imali eningi inihlalisa phansi. Ayiphumi mawumile. Ayiningi kakhulu bazalwane. Inihlalisa phansi. Hallelujah. Hallelujah. My God, we thank you. Ubani wayazi nje ukuthi angakhonza kusukela ekseni kuze kushayele ikhathi engenankinga nje. Uyabo ukuthi lento ekucomplainisa ngeSunday into encane nje. Hallelujah. We thank you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before you. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you. There's
none beside you. No other God. We lay our lives while we are standing, Basalan. There's none beside you. No other God. We lay our lives before you. As we are all standing to receive the gift of this house, Pastor S should be preaching ezandleni enkulu bazalwane. Come, let's welcome umfundisi. Hayi zincane lezo zandla, zincane lezo zandla. Hallelujah. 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 Ithunase linqotshiwe Jesu uyaphila. Ithunase linqotshiwe Jesu Hallelujah. Hallelujah mini. Hallelujah. Uyaphila uJesu basalwane. Amakhosi ake afa namanje amathambo awasemathuneni. Kodwa uJesu yena yedwa waqoba ukufa. Ayikho into ongeyinqobe. Bangabe uJesu wanqoba ukufa. Hallelujah. Njoba similana nje sumsebenzi wokufa kaJesu nokuvuka kwakhe. Amen basalwane. Nakuba umile ingoba wafa wavuka. You are a product of his resurrection.
Khona into eyashiwo omunye ubishop omzalwane wami umngani wami. Wathi nje khona lento engiyithandayo yakwaShembe. Ingathi nje ngavele ngenze yona kodwa ngiyenze la kwaJesu. Uyibona masebenzi? Ngengabona istatus sikaBabzulu uveli uthi uma besingazi izayoni bebengazi amaphara ukuthi ikhali lezi ibiza kanjani. Hayibo Bos Shaya ngesiyoni Bos Hayibo Bos Hallelujah. Ngoba ukufa kwanqotshwa. Asikho ke lapho Pastor S. Sikhuluma lento namhlanje ngiyabingelela mfundisi umama emuva obaba omama abasha egameni lika Jesu. Amen. Angubali phela uSunday school ngoba kubala kulapha abantu abasha. Ngoba ngibabona lapha entsheni. Amen. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu osebenathi kwaze kwabala. Ikamahashia nahashte. Meke atokemane eshtea. Can we pray in tongues, bazalwane? Just a few moments. Monohoshina kahasia nahandeshta. Give me some strings. Manda shekemane. Lekeyando shte. Ikamahane kosia. Urana namashe ketalia hasienda yahash. Let's charge the atmosphere. Let's charge the atmosphere. Mononokoshte inamasana mashi. Enene sianoshnahasia.
Yena manoshia noshina. Uye namasiano. Katomana heshte kita mahasi. Kanaya hita koma neshte. Ina kamone helikapashte mahasi. Lika atokoshte mentalika. Let's charge the atmosphere. Derekabashte hilakai mahasi. Yenenamasi katoma nekeshte yenda. Ile kamandere ya hasaka. This is the holy moment, Bazalwan. Monahasiya kamanta itakama. Ele kena nasi ando mashiena. Oh nanasiye naneshte mahasia. Oh namandele moshiana. Oh sahina mandesh. Oh Jesus. Take us center straight, Jesus. Take us center stage. Take us center stage in this place. Jesus is all about you. It's all about you, Jesus. Spirit of the living God, we submit under your authority. In the name of the Lord Jesus. Jesus. Narakamande shtele hasiya ramahas. Oh Jesus. Thank you, Spirit of the living God. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba. Abanye babone kuyiholide kufanele bavakashele ihlobo. Kodwa thina sathi sizohlala emkhoneni kaNkulunkulu. Lithizwe kaNkulunkulu, in his presence there is fullness of joy, and in his right hand there are pleasures evermore. We thank God that ukuba la our lives will never be the same again. Ayikho into enzela uNkulunkulu angakubhadali. And asimenzeli ngoba sifuna ukubhadalwa, kodwa simenzela ngoba enguNkulunkulu. Hallelujah. Sayibophezela kulento yokukholwa uye, noma ngaba kwenzeki kodwa uhlala yena enguNkulunkulu. Noma kungasenzakalanga kodwa sithi yena yedwa unguNkulunkulu. Asiyikukhothama kwelinye altar, asiyikuya futhi kwabanye uNkulunkulu, kodwa siyawukhonza yena yedwa noma ngabe sekwenze njani. So ngicela uyishayele izandla ukuthi ukhona la. Bazalwane, I've learned ukuthi kuwumusa ukuthi uthatha amanzi ugeze. Don't take it light. Isuke ikhona impethi ungahlala. Isuke ikhona impethi ungakhonza kwi-TV. Kodwa lento ukuthi uthatha amanzi wageza, wathi ngenkonzweni, cela uyishayele izandla for that. Hallelujah. Sikulento ke bazalwane ethi azingathi ngavele nime nje la. Zwani amaLevi yabeza. Athi hayibo. Angithi nadalelwa khona ukukhonza. Ngiyazi ukuthi icathula ayifuni lutho. Kodwa khona indoda ngasekhaya ngakithi eyasindiswa inganazi icathulo.
base bethe ndodeni lalela akothi mase kufakazwa ungabe susiphoxa usugijima uyaphambili ngoba awunazi icathulo yathi indoda anginayo inkinga vele nje zombonga uJesu ngihleli lapha phansi thema ibili into yasezulwini yathi indoda icathulo onoyicathulo angikwazi ukungafakazi bayibonisa iphambili indoda ngisho ukuthi ke umbonga uNkulunkulu ukuthi unazi inyawo ziyangena ezicathulweni icathulo ayingabi inkinga haleluya khona banganazo abavele bambonga uNkulunkulu behamba ngeenyawo bathi icathulo onoyicathulo kodwa uJesu uyinkosi sikule ndaba ke bazana you may be seated in the presence of the Lord hallelujah let's give them the hands bazalwane our best choir in the world best worshipers in the world asibaza abanye sasibona sikule ndaba ethi entering God's rest isho njalo itheme yethu itheme yonyaka kodwa ngithanda le wena mfundisi wangithumela yona ethi faith in the rest of God ila ngikhona ke namhlanje ake siqale lapha le ndaba ku Matthew 11 ngoba ngathi indaba yethu iqale lapho le ndaba ye rest zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nensindwayo konje ufune sime can we stand bazalwane and sifunde together izwi kaNkulunkulu come to okay can we start come to me all you who labor and are heavy laden and I will give you rest simalapho ngaze sihlangane singahlala phansi bazalwane uJesu la bazalwane ukhuluma le ndaba kade thandaza ngenhla ethi ngiyakubonga baba ukuthi lokhu uye wakufihla kwabahlakaniphileyo nabanokwazi kodwa wathatha isambulo wasinikeza abantwana nalabo abangahlakaniphanga ngiyakubonga uNkulunkulu ngalokho khona abantu abebequalifya academically bayaqualifya ngayo yonke indlela bayaqualify labantu kodwa wakhetha wena baba lesi sambulo ukusinika laba abangabantwana wasinika nalaba abangahlakaniphanga ngicela ukukubongela lokho uNkulunkulu ongubaba wami kade kunomsindo bomningi ngenhla khona la khona uJesu bekade ethi maye kuwe Khorazini maye awusibonanga awukodwa bazalwane maye kuwe enomaya abaningi uJesu kodwa maye fika uthi sengiyakubonga ke kodwa khona abantu esengibafikele kodwa bangangibona ngithe sengibahambele bangabona nesikhathi sokuhanjelwa kodwa lento ususuke wena baba wayambulela laba bangahlakaniphile wayimbulela abantwana babona bathi hayibo ubani ophakathi kwethu miningi imisebenzi ayenzile uJesu eyenza ngaphandle kodwa wangakwazi ukuyenza ezweni lakubo because they failed to recognize ukuthi ubani lo sambulo yayidinga lento eyisambulo mina nginayo inkinga bazalwane nami futhi ngayenza lento yo exegesis yo homiletics ngayenza le nto ngathi mangiphume eBible school ngathi mina yini lento ngathi ayiniki impilo khona abantu into abayifunayo because abantu bakhathazekile bayasindwa abantu badinga into ezobathula imithwalo
abantu badinga isambulo, abantu badinga into ezobakhipha la bebhajwe khona. The structures and the structures of the sermon, the width of the sermon, and the conclusion. Siphume sinjalo kulamasonto wethu. Siphuma siqonde senze so. Kodwa into sihamba nayo. Kwafika into enamandla eyasihluthula, yasibuyisela kuKristu ethi ngaze ngaphumula ngumuntu omusha. Amen bazalwane. Uthi uJesu zanini kimi nina nonke. Angazi why leli verse libizwa kakhulu makubizwa altar call. Ngoba ingathi la kwangana altar call la. Kwakuyinto okubizwele kuphumuleni. Kezwakala bazalwane. Ake sibuyele kwi-Old Testament. uNkulunkulu ukhuluma noAbraham. Uthi Abraham inzalo yakho izobanjwa eGibhithe. Ihlale khona 400 years. Awubangusaba go 400 wagcina u430 angithi. It was more because iyona lento yokunga recognize umuntu ozokhulula. Kwagcina kuba no 30 years ubu unnecessary. Because ngokaNkulunkulu kwaku 400 years. Uyaphuma uMose uthi khona into engiyaziyo ilakimi. I'm wired ngumHebheru umthetho wami. And ngidla kahle ngiphathwa kahle lana kodwa iqiniso lithi angikwazi ukuthokoza esonweni isikhashana. Yezwakala decide uMose wahamba wabuyela eyobheka abakwabo. Uma ethi uyababheka ngithanda le kakhulu ukuthi wafica belwa. Uma belwa uthi uzama ukulamula kwase kwakhona olimalayo. Uma ebuyela futhi ngakusasa same pattern. Uthi lona omunye hayi lalela ngikubonile nizona. Wena ngikubonile usufuna ukungibulala njengalo usho kumuntu edeliverer. Kwamphoqa uMose ukuthi abaleke. Njobe baleka ewudeliverer. Yazi ngifuna ingathi le ntshumayelo yami uNkulunkulu akawushintsha umqondo ngawe. Lokho akushilo ngawe akakushintsha uNkulunkulu. Kuyoma it's a pity ukuthi kodileka abanye abantu kodwa lento ayibeke kuwena for us. Noma ungaze ubaleke akekho munye except you. Hayi bazalwane ngiyafisa niyibambe le. Ngithi mina noma ungashayeka kangakanani kodwa iyazi lento uNkulunkulu ayisho ngawe ayisoze yaguqulwa ukuthi wena uyashayeka. Khona izinto uNkulunkulu akuphathise zona zabantu abathile. Hayi bazalwane noma ungafika bakhuluma izilungu ezicijile Gnosko iGreek kodwa lento ayibeke kuwe. Kezwakala bazalwane akawushintsha umqondo uNkulunkulu ngawe. Sikulento ethi faith yiba nokukholwa kwi-rest kaNkulunkulu. Akunikeze njengoba uNkulunkulu bazalwane eshilo ukuthi this is the year of rest. Akakushintsha uNkulunkulu. Noma ungaze ushintshe wena. And ngifuna ukusho lento ethi ungacabanga alikho izwe olinikwa uNkulunkulu lingabi nama giants. Kunama giants rest this year. Kodwa lento yokuthi ube nokukholwa kuNkulunkulu ngokuphumula kwalonyaka kuyokwenza ukuthi noma ungawabona awunginike
Lower numbers ngifuna uthi lo mfana kazana uCaleb awungiqale ku Numbers 13 uNkulunkulu uthuma uthi Mose khetha ama leaders azohamba ayobona izwe engibayisa kulo ake beyohlola lelizwe balibone banyathele ngoba khona imfihlo engiyibeke enyaweni zabo ukuthi laba uma beba bekunyawo bakulombuso bayayidla indawo angifuni bangene evulukuhlu kodwa ngifune ekuhambe ama leaders afike alibonizwe anyathele kulo alihlole uma befika bathola izwe lihle wow babona imizi ama cities babona ubisi balubone uju lolu uNkulunkulu alishilo ngoba uNkulunkulu wethu akasiyi umuntu kuba ngawaqamba manga hey bathi besalibuka besethi bese bethi fune siphathe into ewufakazi uthi silibonile bakha ama grapes angithi baphatha nama pomegranate baphatha noju fakazi bezwe esiye kulo ngoba njalo uNkulunkulu makesho into uqalathi ukunambithisa yona noma ngakuncane ukuthi nje yabona nje mayithe wealth and riches are in your house angithi akaqala uNkulunkulu akufake kuma riches angazange akunambithisa yikho uyeqala ekuhambise nabantu abahamba kuyi wealth and riches ukuze uma ufika ku wealth and riches ungasangani ikhanda ngoba ingakusanganisa le yanto yabona futhi ingcebo inayo itendency ukuthi ikuveze ukuthi ukhohlakele kangakanani wethu umfana wami uNkulu athi wema yabona noma uhlupheka ngempela usungana choice fanele ube kind hayibo athi ma you don't have a choice uzabantu bathi how ulunge kanjani vele fanele ulunge unalutho uma bekumema nje uma bekumema mawebona labantu bakulifta ngeemoto zawo fanele ukukreka ngisho ama jokes engekho emoto ona ukhokhanga petrol beswakala haw uma siyokosa lana sithengile inyama senza yonke into awuzinalutho fanele ukhuthala una choice nokuyiqoqa izitsho igeza iyona nto nayo that is why ngakulingu embrace poverty ma usukungana choice athi noma umubi nje kuthiwa nje hawu noma engathi akamhlanga kodwa unenhliziyo enhle uthi une choice you have to lezingane zethu ke masixoxa nazo ke ziyezisho njalo nami ngiyanihlephulela nje so uNkulunkulu uyabathatha uyabangenisa uthi hambani niyobona baphatha izithelo zakhona uma befika beletha umbiko wokuthi belinjani izwe excitement ayise campaign hayi yo kwathiwa hayi uNkulunkulu wethu letheni le ithi wo khona kunye siye sakubona asheshe nijabule nina yabona uMose noNkulunkulu wakhe angazi wayengasengani sifele eGibhithe base bethi lalela into esizwe sibone iqhwaga lapha ya athi ho asazabona abantu abahuge ngale yandlela laba bantu sithi siyayibuka nje thina sathi siyayibuka savele sayibona sinjenge grasshoppers sibone kithi emehlweni ethu saze nabo basibona ngalendlela esiyibona ngayo base bethi yazi into esingayenza njengamanje asikhetheni inkosi sesosiphatha la ezosihola isibuyisele angazi baba sohamba kuphi ngoba lo lwandle olubomvu
yikho mina ngikholelwa kwibaptism. Ngiyakholwa nje kwibaptism. Ngoba ibaptism yakuhlukanisa neGibhithe lakho. Noma usufuna ukubuyela emuva sekwavaleka. No Faro nezinqola zakhe bangena phakathi olwandle. Hayi bazalwane. Mina ngeke ungenzele ukuthi uyabona le 3 uJesu ayisho ngimi nje kuyona. Uma usubhaphathiziwe khona umngani wami ingane yakhe nje ayithanda lemculo le. Yabona lemculo le. Yabona lemculo le. Uma ungambuza ukuthi lolo culo oluculayo yipi worship song ethini naye nje uzwa nje ukuthi akathi. Futhi khona lemdanso nje abayidansa ungambonje umuntu wenza lento yoba ina step nje uyabona nje. Kodwa bayayenza the day ebhaphathisiwe lo mntwana wayigabha leyo nto wayinyanya leyo nto. Waba sound la emqondweni. So nje baptism is very important. Angikho lapho. So bathi senzele inkosi manje sikhethe inkosi ezosibuyisela emuva. uNkulunkulu akazange athembeka yamnenga uNkulunkulu leyanto wayizwa la endlebeni zakhe bemtshela ukuthi akathembekile kangakanani. Kwaba namadoda awu2 uJoshua noCaleb. Lamadoda ngiyamthanda uCaleb indlela ayibeka ngayo. Wathi let's go in and possess the land. Ngoba uNkulunkulu usinikezile lona. Uyazi ngami lento eniyibonile ngiyibonile. Kodwa ngiyibone ngamehlo efaith. Ngibone beyizinkwa laba bantu. Isinku senze njani? Sinko sokudliwa. Uthi konke engayibonanga futhi enye. Ugange lwabo neprotection yabo isisusiwe. Uyabona lento ekhalisayo? Ayina foundation. Ayikho futhi nento eyigadile. Kodwa wena yima kulokhu uNkulunkulu akushilo. Ukuthi uNkulunkulu uthe unyaka wami wokuphumula. Noma ngayizwi anxiety. Noma ngabona ingazathi 1 no 2 no 3 akenzekile. Kodwa uNkulunkulu ongaqambi imanga uthe unyaka wami wokuphumula. Lalela. Uvuka ekuseni uzwe ukuthi noma inkathazo uyizwe inkathazo isendleleni kodwa uvela uthi ngophumelela ngoJesu wami. Uyayizwa lento ukuthi hayi uyabona ama-account angiwakhokhile. Busuthi unyaka wami okwenze njani? Nalikhumbula liculo sathi sithi siyaqala nje ukulicula ngo2020 avele kwabheda. Sisathi lona unyaka wami. Wakhanje hayi madoda afika iCovid avele yalicima iculo. Hayibo saba sathe wathi iCovid lalela la nina. Akunakajelwa la. Ayikho uNkulunkulu into ayishoyo ingalwiswa. Ayikho. Futhi alikho izwe elinganayiqhwagazana. Yabona nisafuna ukushada. Aningibukeni abaphamisana safuna ukushada. Phamisana hayibo sizazangcwele nini. Lalela uyabona njengoba ufuna ukushada nalobukhona ugirlfriend okhona. Akekho umuntu ohleli nje. Ukhona khona. Hayibo. Hayibo. Uyabona lo bhuti lo CEO omkhalelayo. Oseze wak-approach. Ucabanga ukuthi wahlala nje walinda wena. Hayi bazalwane, khona kade khona or ukhona khona. Khona igiant elikhona. Lalela ke mama, mhlambe nje yigiant elithakathi into ongakaze wayibona. Hayibo. Akufanele uwazi udaba lwakho noNkulunkulu wakho. Ukuthi uNkulunkulu mawushila ukuthi umyeni wami lo. Doesn't matter. Ukhona khona. Ukhona khona uyeva mama.
ungakulinga uyikhohlisa uthi ucabanga wena wedwa. Khona ulindiwe njoba wena uSophie. Ukhona. Likizwe li-empty. Kodwa uthi uNkulunkulu fear not. I'm with you and I will remove them one by one. Awukholwa uNkulunkulu uyeke ukukholwa ilento oyibona phambi kwakho. Uthe uNkulunkulu this is the year unyaka werest lo awuphumuli ngani wangalala uNkulunkulu nawe wangalala. Baze basho bathi siyahasila nohasila nodwa. Uyabona uJesu abantu ababizile ubiza abantu bebelaborisha. Asilaborish la. Lana we trade our gifts. Khona ngizwayo. Asilaborish ngoba uma ulaborish uzulaborishe in vain. Kodwa lana into esiyenzayo sikhipha lokho uNkulunkulu asinikeza khona. Yikho sikwenza faithfully ngoba sazi ukuthi sumsebenzi wezandla zakhe size emhlabeni ukuzoletha lokho asiphathisa khona. Noma ngazathi umqashi futhi noma ngazathi umqashi ungena ngo8 kodwa umuntu owazi ukuthi ngiphathiswe into okufanele ngiyinikeze abantu uphuma nango6 athi khona imisebenzi engisayo wenza ngoba sizele ukuzosebenza hayi kulaborisha bazothi ke wena Pastor S phela isilunga usazi kahle yini umehluko wokusebenza nokulaborisha. Angisena ubuze lo mbuzo anakawubuza yini umehluko. I'm here on earth ukuzoveza lokhu uNkulunkulu angiphathise khona. Yingakho lithi izwi kaNkulunkulu thina we show forth his virtues and perfections. Yikho mabekwenza abanye bekwenzela ukuhola yilabo abalaborishayo ke lapho thina sikwenza ngoba sazi ukuthi we are having the spirit of excellence. Funeke kuphume lento right ilento uNkulunkulu nayo mabengayenza uNkulunkulu ebezoyenza ngalendlela. Asikwazi ukwenza izinto nje for the sake ukuthi ngiyenzile ngoba ngizohola cha. Ubengayenza yini uNkulunkulu ngalendlela wena oyenza ngayo. Ngoba wena umfanekiso wakhe futhi ufuze yena. Wena ubungawupheka yini lo Brian ngalendlela uNkulunkulu ebezowupheka ngayo. Ngoba uma bezowupheka uNkulunkulu bezobalansisa even the spices. Bengake sizwe esinye sithi qhwi kwesinye. Bekuzothula konke kuthule ukuthi tu. Si enjoy the meal. uNkulunkulu awushintsha umqondo ngawe. Bathi ke laba baqebhula ingubo zabo. Bathi akwazi into ayishila uNkulunkulu bese siyayiphikisa. uNkulunkulu ngifuna ukuya kulento ethi uNkulunkulu he's a rewarder. Mhlawumbe ke siye kulento yini faith. Let's go to Hebrew chapter 11 siqale ku1. I have to have faith in rest. I have yini yona lento ka faith. Yini lento ka faith. Uthi lo awunikeza nge amplified mama. Noma ngabe MPC noma ngabe iamplified nje ninayo. Cela ningiphake bo mama. Now faith is the assurance, the confirmation, the title deed. Ngathi ngake ngime nje lapho. Yabona nje obuhleli la unendlu angithi. Iphi indlu yakho? Iphi? Uze nayo la? But yini onayo? I-title deed. I-title deed isho ukuthi unayo ini. Noma ungaze uthi mina I have many mentions into efunakalayo ubufakazi bokuthi unayo ini.
i-title deed iwubufakazi ukuthi unayo indlu. Uma usabhadala ibond bayayibamba babamba ini. So lithi izwa uNkulunkulu i-faith i-confirmation, i-faith i-assurance, i-faith i-title deed. Bese ithi of the things we hope for, being the proof of things we do not see. Okay, ake siye kuleya nto ye-proof yezinto esingayiboni. Yiziphi izinto esingayiboni? Angithi lithi izwi kaNkulunkulu ekuqaleni uNkulunkulu wadala ini? Izulu nomhlaba. Uyalibona yini izulu? Uthi uPaul makabonga uNkulunkulu Ephesians 1:3. Makabonga uNkulunkulu osibusisile ngesibusiso sonke. Esibusisele emazulwini, sibusiso sokomoya. Kodwa uyabona ukuthi ngokukaNkulunkulu nala singaboni khona you are already blessed. Kodwa lento kufanele uyikholwe ukuze izokwazi ukuzomanifesta la ezweni labaphilayo. It's a title deed. It's a done deal. Yenzeka iphelele le yanto. Njengoba ethe uNkulunkulu unyaka werest uqedile uNkulunkulu ngokwakhe. Kodwa wena kufanele lento uyithathe uyisebenze ize ikuphilele. Ngoba last year kwakunyaka weharvest. Some of us aphuma singayiphathanga. Hayi ukuthi inkinga yayi kuNkulunkulu. Inkinga yayi kithi esingalisebenzanga izwi lesiprofeto elithe unyaka weharvest. Na this year ngicela ungayivumi into ukuthi yithi nje angiphumi kulonyaka ngangenanga kwi-rest. Kade iminyaka imenyezelwa kodwa ngiphume nginjalo. Abantu bafakaze ngiphume ngafakazanga. I remember la ngangikhona kudala. Yayise yabona wakuthiwa I remember ngiqala ngafika kuthiwa and this is the year of supernatural accomplishment. Lalela ngangifuna ngisho idumbe ezifile ngithi singakuphi. Ngizobavusa. Supernatural accomplishment. Uyalisebenza izwi kube ngazathi alikhe elinye elikhulunyiwe except this one. Bazalwane yabona this year angisho ukuthi ungawafunda amanye kodwa hlala la kulele rest ngoba kufanele likuthelele izithelo. Have faith in the rest kaNkulunkulu. Have faith. Ushila uNkulunkulu awaqamba amanga. Ngike ngakwata mfundisi ngikwatisa uJoshua. Ngeze ukuthi wazangilimaza lo baba. Hayi ngeze ukuthi ngiyalimala manje. uJoshua ngithi mina sesixoxa ngithi moya ngcane kanti uJoshua yena why mase kwabiwa amazwe angamniki uKhalebi izwe lakhe uNkulunkulu amreward ngalo iHebron ukuthi ngenxa ukuthi wena you were having a different spirit nansi iHebron ngikunikeza yona as a reward ngithi akasamniki ngani lo uKhalebi uze uyolithola leliyazwe na 85 wayengamniki ngani inkohlakalo kade yabakhona even in the house of the Lord. Ilwela uNkulunkulu into ayishilo ngawe. Otherwise wonke umuntu ulwela into yakhe la. Ningizwe la. Yabona le ngishoyo. Wonke umuntu uphusha yakhe agenda. Ukuba uKhalebi akazange athi we Joshua bring me my Hebron. Wawukhona uNkulunkulu enginika lelizwe. Wonke umuntu uphusha into yakhe. Ngishoni ngishoni yabona babuzwana isizukulwane esize emva kwakho musu lokhu phusha khela ingane phakame sifulfill calling yazo sesibe sathe nawu lokhu la hayibo
la sishikashikeka la sino 60. Come on. Bathi laba you want a new blood. Abantu abadala balokhu babambelele. Babambele sofela la. Hlala phansi and guide us. Sinenkinga eAfrika. Ayintsha lenkinga indala. Inkinga yokuthi every generation ifika iqale phansi. Ngoba ngenkathi bese function aba-raise umuntu. Akhona eParliament la. Kuthi uzozuzelela eParliament ngoba nakho ena release. Deda wozubulawa izimpi zepulpit. Ngishilo. Ngithi mina mashabalala. Wena ngcono ngoba umamncane wami. Uzobuya ungibuzele eceleni mntaka Monica wazala. Ngikhulume nawe, sengikhuluma njengonyoko. Ngithi mina ngiyakufa. Ngithi mina ngenkathi ufunctiona raiser abanye omashabalala. Uyangizwa? Kungathi ebudaleni zithela uhlala phansi udedela izingane. Shilo. Lo baba lo okuthiwa uCaleb kwafanele gatherisha strength. Athi amandla nganginawo ngina 40. Ngenkathi uNkulunkulu enginika lelizwe. Ngisesenawe as long uNkulunkulu enami. Sicela kungabe sisukuma isizukulwane esothandaza kanjalo. Angikudeleli mfundisi wase. Angikudeleli mfundisi wami. Akuthi nje usenamandla. Nginamandla yimi ngibe ngithi niwe ngimdala la. Usenamandla. Njoba nginamandla. Ngithi mandla. Uthi ma. Ngithi asambe ngane. Bese ngiya nawe ngithi buka ukuthi mangithandaza ngithini. Mandla uma ngibiza uNkulunkulu ngimbizela ukuthi ngiyenze kanje. Singasali siphumputha. Ngasala uphumputha nganginayo into enamandla. Nganginento enamandla ukuthi ngikhuluma nemvelo ngizwe kodwa angifuni ukukufundisa ukuthi lalela fanele ube nayo lento yokukholwa ukuthi uNkulunkulu emhlabeni. So uma ukhuluma nesihlahla asikulale kodwa mandla ukhuluma kanje. Because you know who you are. Abasenzi lonto. Kuba ngathi bengithwele. Uma esefika Nigeria. Alithathe izwe futhi angitshela ukuthi ngubani kodwa eshe belithathe ubone ukuthi bayangitshela kodwa bangiphuca. Ngoba angazi abakwethu bafa nento kaNkulunkulu. Siqala phansi. Angazi ngifunani la siqala phansi. Njalo eAfrika nje siqala phansi. Fanele sibongile ufe nento kaNkulunkulu ikhona ngoba ngiphusha yami into. Noma unganayo into kodwa hayi ngisaphusha yami. Uyaphusha until when? Ufunani la? Uthi uCaleb into engiyaziyo. I-inheritance yami angiphumi la. Ngifuna abantu mina namhlanje abazothi angiphume emhlabeni ngingabanga into uNkulunkulu athi ngiyiyo. Kwesinye isikhathi I would kick you. Suka endleleni yami. Because ngibasathe ulokhu wenza nje. Yazwa unaso sakhe isikhathi. Yazwa unaso. Some of us siyaguga. Savalelwa abantu ababe uNkulunkulu ebabekile bangafuni ukusiraise. Uthi mawubuka ukuthi hey I'm 60. I'm 60. But sinabo obaba nomama. But they've decided
not to raise us. Some of them basondela eduze kwethu ngoba befuna istaff esisiphethe. Ngoba into yabo sitshotile nokho. Ayaskisini. Some of them hayi ngoba bene-good lekhuzana for us. Kodwa ngiyakubona ngane yami ukuthi kunento oyiphethe. Eneyami yini kanti yini oNawomi begcwele beseBhayibhelini kodwa singabi nabo ekuphileni. Ngoba ukuphumula kwakho kukuRuth. Some of you kufanele ngabe uyakhandleka. Kodwa kuba waraise oRuth wathi Ruth ingane yami geza. Ugqoke. Gcoba amafutha. Uyobheka uBoaz uthi ungakuphi. Ngabe uphumule. Awuthi bengiyilento le. Lokho ukuphumula ungacabanga ukuthi kokwehla ezulwini kulenga kanje. Kubekwe kubantu. Khona abantu empilweni yakho abafike bakuphumuze baba ukuphumula. Some of them baba ama-sons of consolation, amadodana enduduzo. Bathi bungabarayizanga. Ngatshela omunye umfundisi mina eKZN ekwatela athi nje ababhizi bathatha imali bayonikeza labantu bangaphandle ngathi ukuthani banaki. Kufanele bayithathe ngoba nina ulwela ukuthi nje wena usiyoze uphelele epulpiti ingane yaphele esitulweni nento kaNkuluNkulu kufika umuntu athi nje ngicela ulead prayer lead prayer athi kunento kaNkuluNkulu la nina nibanaki bahambe ke bobathengela ama messages ngathi ya nina inkinga ikini inkinga ikini inkinga yikho kulaba bantu bangena laba bantu bali rate izwe ingoba inhloko zakhona ayikwazi to protect their own. Musa ukuthi leso skills sinaso babuzwana ungamnikeza usibonelo. Usiyoze ufe naso. Kanti into uNkulunkulu ayinikeza abantu bakazwani. Why are we not raising kids uthi guys siyaphuma entweni manje yayo yonke lento kufuneka abantu bomsebenzi wezandla. Fundisa abantwana umsebenzi wezandla lento yenziwe kanje ubanikeza iskill before uvala amehlo. Funeka uma usuvala amehlo siqale phansi manje. Bani ozosakhela igate uhambile ubabuzwani. How selfish are you? Siqala phansi eAfrika. Siqala phansi. Kunomngani wami owenza ijewelry wathatha imshini wathi my friend ufuna ukuyidayisa le mshini ngathi wakulinga uyidayisa. Leso skill eAfrika asiningi. Ngakulinga uyidayisa ungaba frustrated kwamanje but bona ukuthi urenta kanjani but kufanele irise leyo nto ukuthi sinamatsha ngaka eAfrika amahle kangaka. Why azolandwa abantu bangaphandle kodwa thina abanikazi bendawo asenzi lutho ngathi ungawulahli lo mshini ungayilahli. Ngakulinga uyidayise ngoba leso skill asikho. Ngathi mangiye ku-exhibition yakhona ngathi Thixo kunento nje eAfrika. Ukuphumula kwakho khona abantu abakuphethe. Don't ignore them. Abanye uzoqala ubakhulisa. Ngiyabona lento ayi-excite ne? Ayi-excite lento engishoyo ngoba wonke umuntu udlala yakhe into. Ngendlela wonke umuntu uthi nje wealth and riches are in ma. Khona abantu abaphethe incebo yakho into nje badinga ukupholishwa and wena unasi skill sokuba polish. Uyangizwa baba? Uyangizwa baba baphosha ne? Unasi skill sokuba polisha, unasi skill sokupolisha the young one but usigodlile. Mina ngithi lo mthandazo kaCaleb awungabi khona in our generation. Abantu baze baphume usazoqashwa apha una 60. Ake ngithi nje manje ke Pastor S uyahamba ke uyofunda uyokwenzeni uyophinde
futhi nayo lento yokuqashwa ngiyifuni ngoba funa ngabe siyayisebenza. Uyayibona? But amandla wafana ngalenkathi ngina 30. Ukuphumula kwakho unawo waphunyuzwa uRuth. Leya restoration bangayona kaRuth. Leya kwakuyi restoration kaNaomi. Kodwa uNkulunkulu wasebenzisa uRuth ukuthi angene kuBowazi kule family. Ukuze uNaomi akwazi ukugona isibusiso. Ubazalwane. Khona ngizwayo. Ngathi ngibangizwa ngapha. Ubaba umkhulu kaDavide, umkhulu kaDavide correcteni bafundisi. Umkhulu kaDavide wagonwa uNaomi. Kodwa ezalwa ubani? uRuth. Wayengeke samzala yena. Kodwa uNkulunkulu waletha intombazane. Aba kwi same situation yokufelwa amadoda. Ngiyezwakala. Lo mama waba very careful ukuthi uyamraise lo ntombazane. Noma lo ntombazane noma uNaomi esemxosha kodwa lo ntombazane wathi angikuyeki sisi. Angikuyeki ma. Yazi angikuyeki ngoba khona into oyiphethe. Kodwa lento oyiphethe izozalwa yimi. Lo mama lo uthi sisiwe wawayeka wonke amasimu ugade lena nje kaBowazi awasusa amehla akho kuyo. Siyabadinga labo bantu abazosi-advise kanjalo. Ungashawa izimpi. Uyabona izimpi ma owazilwa. Fanele mina uma ngifika ngithi ma wayinqoba lempi. Ngeke ngisayilwa nokuyilwa. Ngoba enye wayilwa uyilwela thina esizayo. Fanele uma ngibona ngiphaphaza ukuthi wazala mama. Yabona ke mabekubhukhela ihotel. Ngithanda isa story sakho ma. Yabona mabekubhukhela ihotel. Be careful. Ngalokhu kusondela abantu besilisa. Angithi ugcobo bazalwane luyi magnet. Lento eseyiphethe. Uzoza lokho bathi hey pastor hey madam. Hey pastor kodwa awuphi? Ngangima wenze njani? Kodwa wawuphi? Wow, what a woman. Webabuzwane. Uze uhlangana nekhwapha la nyoka I'm telling you. Ilokhu inyoka inganakhwapha nje uhlangana nalo. Hayibo. Khona omunye webazalwane ngoba nayile kweministry. Ngifikeleke emzini wabonke. Amengathi ngike ngashada ngiyazi man ngiyazi. Ngiyazi. Hey yabona la. Hayi kaliwa la. Wanginyanyisa ngalo apostoli. Yo. Uyehla ke tana, uyehla. Uyehla emotweni yakhe. Qoqoqoqoqo uzovulela mina. Avuleni ngani umkakhe? Anginazo mina izandla. Zokuyivulela. Nginyanyiswa ukuthi ngiyabona ukuthi endlini abakhulumisana. Manje ungivulela umnyango wani mina? Ngabiza unkosikazi ngathi ni right. Athi hey sisi siyabuya. Nganje sengisho ngelinye ilanga ngathi ngangifuna umuntu engivulela umnyango engavuleli unkosikazi wakhe. Ngikhatha nebhizi nje njengamanje ngikhatha nebhizi ukuthi ngizondwele unkosikazi wakho manje ngoba lo nkosikazi wakho manje usezongibuka ngeso lokuthi umnyeni wami wavulela uPastor S umnyango. You understand? So izimpi esilwile thina akufanele oAyanda bafike balwe same battles. Ngcono ngowami. Yini bekuhlekisa nje lo boy yini khona phakathi kwenu ngiyaza ngeke ube offended. Ukuphumula kwalonyaka ngicela ube very wibaso okunye ukubeke kubantu laba uyazi ukuthi uDavide
ukuze athole leya restoration yamakhosikazi nabantwana bakhe ababethathiwe. I-information wayithola kulowa mfana owaye eyethile enganamandla. Musukubuka abantu ngokwezimo zabo. Ngoba lento ukuthi babuke ngama conditions abadlula kuona or ama situation abadlula kuona, you will lose your things ngoba kune information oyidingayo enikubo. Khona umunye wayifonile la umunye umphosele efonile lapha emavikini efuna nje iwisdom how to uyitheklisha kanjani ielement lekuthiwa ulwandle. Uyitheklisha kanjani lona? Ngiyamtshela ngithi naku but be careful. Ingakulandela le yanto. Ingakulandela le yanto. Vala lezi ikhala nalezi uyabadinga enilo mama uhamba ngemoto enkulu kanjani pastor esohamba ngo-Uber. Kodwa ngiphethe ulwazi yambuliwe lento ngiphethe ulwazi oluzosiza ngisho iministry yakhe athi angikaze ngayibona into enjeni my ministry zangoma zifika nje zishiye ngisho imiyeko yazo ngathi wathi indawo unganalo ulwazi lwayo ngoba izangoma ziyaphansi olwandle ngoba ngo-Uber lo sisuhamba emoto ephezulu ngapi. Ngiyezwakala bazalwane khona izinto uNkulunkulu ayibeke ebantwini ongabadelela ungakulenga udelela abantu. uNkulunkulu le rest yakho uyibeke kuba abantu. Hayi mina sengabaphasa nje abantu ngadlula ebantwini. Lalela umhlaba operator ngabantu nana. Uyangiva? Operator ngabantu wena uma udlula kithi ucabanga ukuthi leminyango ufuna ungena kunabantu lo mnyango. Sizwileke faith is a substance, faith is a title deed, faith is the assurance. Yikholwe into uNkulunkulu ayishilo. Uyabona ungayiyeka yonke into kodwa mayisize yasho uNkulunkulu eyisho nangompostoli ibambe lento uyikholwa uthi ngomane ngifele kuso lesi prophet kodwa lokho akushilo uNkulunkulu kuyikho ngoba kawaqamba manga. Enibazalwane ukukholwa kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. Akuveli nje kube khona le yanto ukuze uyisustain ngezwi. Ukukholwa kuwesika akufuni nama-chorus akufuni nama-tongues. Ukukholwa kufuna izwi. Umuzwa ukuthi ukukholwa kwakho kuyehla. Phela mina ngilikhuluma iqiniso ukuze ukuthi mina ngiphile emhlabeni. Usathi usayikholelwa nje into vele kuzi opposite. Nizwe lento engisho last week ukuthi uqeda ukudeclare ayibo. Kuvele kube worse than ungakaqala ukudeclare. But to sustain faith yakho, feed yourself with the word of God. Uyabona lezi ayikhali zonke ezilapha ku-Ephesians sisodwa esithathwayo. Esezwe. Put the word of God in your mouth. Uyethi Pastor Chooks, put the word of God in your mouth. Then know the word of God knows what to do. Khuluma Timothy izwi kuyisikhathi noma kungeyiso. Uze ukuthi isimo ufuna ngabe ngithi namhlanje. Uyazi ukuthi uNkulunkulu njengoba libalele kanje angavele ethi kuyabanda. Sefune ngivele ngiyikholwa lento ngoba useyishilo uNkulunkulu wathi kwenze njani. Uyangizwa ukuthi ithini imvelo ithi libalele. Athi uNkulunkulu kuyabanda. Sefune ngiyeke ukukholwa amehlo ami ukuthi nalezi zinto engigqokile ezingishisayo nje njengamanje ngivele ngithi sekuyabanda. Ngicela enye ijacket sekuyabanda ngoba uNkulunkulu useshilo wathini. Nayizwe into engishoyo bazalwane. Kholwa ilokhu uNkulunkulu akushilo. Unyaka resta. Ureste irent ingabhadaliwe uvele uthi uNkulunkulu. Hawu, niyakhumbula lecolo. Ngiyakholwa
ngiyakholwa ngiyakholwa manje ngihlushwa yini uvele ithi fridge ngi-empty uthi angiyibonanga uvele uyiclean nawu bazalwane hey lento ngiyafuna ngilifakazele ngayicleana la emavikini ngathi ngikhuluma inyama kule fridge inhlobo ngeinhlobo yafika izolo hey hoy wathi mina yafika inyama kwafika igrocer khuluma namakhabethe. By faith we understand, Hebrew 11 verse 3. By faith we understand that the words were made, were put to order, were framed by the word of God. Frame amakhabethe, ngawaframe amakhabethe, ngaframe ifridge, ngahamba ngawaframe wardrobe. Mina ngidlisa team. Yabona mamzwane? Ngidlisa nje team. Ngiyaframe ngikhipha impahla lezi bese ngiframe ezintsha ngaframe alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi sengikhohlwa nokhohlwa hayibo lo muntu umzalwane lo afike akhipha ngithi manje awana amaplastic athi hey nansi igrocer ngathi ngithi nansi impahla zokugqoka ngathi hayibo Sam nansi makeup nansi nina nohlezeni khokha thina sigqoka mahala sidla mahala uyayibona nje le nto le ngoba siyakholwa siyaframe umhlaba wethu uzophathwa istress ezo pastor S nje njalo bafika nje be on point asikuthengi njalo siyaframe siyacreator we live by faith not by sight futhi uma ubona ukuthi kantenga ngikunikeza amathiphu njalo uma ubona ukuthi kantenga ungabe uhamba uyibuka iaccount ungayibuki we look not umithi nje 00 sangibonanga u00 put the number there the number ukubona ukuthi uyabuka ubuko 00 laba okungana number ngapha unganona uyifakile inamba faka inamba wabona noma uthandaza wena uthandaza ushona lena awukho specific ufuna malini Father I need money I pray for money will come at how much ake sithi sikunika malini be specific bala phansi list be practical bala phansi list irent yami imali engaka or ama lekhuzana ame ngwabhadalayo endlu angaka ilekhuzana ingaka ubhale phansi umuya uyayipresenta to the Father unefika oyiphethe Father in the name of Jesus Lord I thank you that you provide emaphakadeni this is my request imali lena okuthiwa ngibusiswe ngayo emaphakadeni angithi kulapha ku Ephesians 1 verse 3 makabonga uNkulunkulu osibusisile ngesibusiso sonke not some all uyabona ke lo 30,000 ukulo all be specific baba abantwana bami ababizi ngamagama baba ngiyabonga ukuthi ubani unjani but awukho specific ubufuna yenzelwe nini lento ngangitshela omunye umama le KZN ukuthi hayi noma sengingasekho abantwana bami bayosindiswa ngithi lalela uyamkhumbula uSimiyoni kwathiwa kayikudlula emhlabeni engabonanga insindiso kaIsrael wena osho lokho kodwa unganquma futhi ukuthi mina ngidlule emhlabeni abantwana bami bengasindiswanga
Be specific la ku faith uba specific ngoba lonto kade yenzeka kodwa kufuneka uyidonse abaziwe abantwana bakuthi abasindisiwe ukuthi wena you are not specific uhamba ukhuluma ukuhlupha kwabo uyakwazi ukukhuluma by faith uthi Father I thank you that the seed of the righteous shall be delivered ngiyabonga abantwana bami ukuthi abadakwa yiwayini kodwa abadakwa wes ngalelo langa umuntu bye uvela uhambe yolala ngesisu bonke inkosi uthi baba Father I thank you that lento engiyibonayo is not permanent le engiyibonayo ngiyambona lo mfana wami ukuthi ngempela uma isedakwa umoya ingcelo uyoba njani ngisho abathakathi laba kanti abathakathi siyakhonza nabo la enkonzweni cha ule with lekhuzana uthi lo ngiyambona lo uzoshintsha lo ngeke ilanga uze uthi ngiyacasa ukuthi lithizwa uNkulunkulu ningabohlala nje nomthakathi endlini ningahlali nje angisho njalo don't live with a witch libe linye sidedela inkembe eyizwi kaNkulunkulu we cut you akunamthakathi ozophila among us Uyayilanga uxawula so science omkhulu so science yahlanganisa libe linye will dethrone you because we know who we are bazalwane angingakulokhu ngishona le nale kodwa into engifuna ukisho this is the year of rest let's rest in the word of God let's rest ekukhulumeni kaNkulunkulu uNkulunkulu awaqamba amanga ingavumi ianxiety this year refuse anxiety refuse anxiety isigqogqozo uyizwa ukuthi yagqogqoza ianxiety uthi I refuse to be anxious I'm a child of the king ubaba unayo yonke into engidingayo angikwazi kuba anxious ngazathi ngowezizwe abezizwe wathi nomunye usisi ngasekhaya ngangicwaba umamami manje ubhizi kuyangidriver ke ngangidriver uyangizwa ngiyakhuluma nabangani bami la elekhuze nefonini ngithi mina hayi phela lithi izwi kaNkulunkulu ingcebo yobaba uyaphendulelwa thina wathi wesebe shuthi yathi yafuna sisebenzele nina ngathi awushintshe ngani location shintshe location uze ngapha bazalwane we have everything Lord engayisho there is no need to suffer we have everything unlocking a faith yakho uyazi ukuthi anxiety ke yimbi ivela uthi usathi usakhona nje inendlela yokuputsha yabo uthi usathandaza ithi nje into engikhuluma last week ukuthi ifanele uyisebenze into yengqondo ngoba ngenkathi usukhulumile ingqondo ivela ithi kodwa kuzokwenzeka kanjani uyazi usumdala angeke kusenzeka lutho ubaba wefaith uAbraham lithi iBhayibheli he stuck at not at the promises of God wayethe ubona umzimba avele ashintsha amehlo avele asebenzisa amehlo efaith athi no ngisenamandla okuzala mina ke bazalwane ningangizwa kabi ne ngithi mina lo Isaac akavelanga waqatha ke ezulwini yabo kwase kuvela uIsaac wafanele uSara noAbraham ebudaleni babo benza izinto ezenziwa abantu abashadile abafuna umntwana akazange uIsaac wathi nje qa esibelethweni cha kwafanele kugugeni kwabo athi esamakhosi wasekhaya wona esamama wonke lamakhosikazi ashade amaZulu imini usikoni wabo yebo mangu anti weingane zabo ingane yakhe igama ngana ingane yakhe so uphi ulovileni
nangu anti. Yes. Nangu anti. Kwafanele uAbraham. Simphiwe. Nangu anti. Nangu omnye useSunday school. Wonke lamakhosikazi angishada amaZulu, special lawa ngawona amaZulu. Akanilunge ningibuke kabi. Ngoba yimi uanti. Uthi uAbraham, sengiyaqeda bazalwane. Uthi uAbraham sisiwe ngiyabona nami ukuthi sekukhathalekile. Khathalekile sisi. Kodwa manje sesuke wakhuluma uNkulunkulu. Wathi le ndlalifa iyawuphuma kuwe. Sizamile kuHagari kodwa kwacaca ukuthi lento ikhulunywe kuwe, kuthiwa uyophuma kuwe. Asihamba ke mama, angithi uyabona abantu basebebadala babizana ngobhuti nosisi. Awusayena ke usisi, unkosikazi. Asambe siyokwenza izinto ezenziwa umfazi nendoda. Ngoba kuno Isaac okufanele asihlekise kodwa kufuneka aphume la kuwe. Mina ngikholwa into ukuthi kwavele wabakhona nje uIsaac cha benza konke. Mina ngikhona into efuneka ikhona uNkulunkulu into ayikhulumayo kodwa umuntu ofuneka yenze uwena. Work the word. Ngiyabonga kodwa. Khona ke izinto uNkulunkulu ayikhulume ngawe. Sengiyavala. Khona izinto uNkulunkulu ayikhulume ngawe. Khona uNkulunkulu izinto ayishilo ukuthi wena uyizo. Ngicela uma ngabe ubusugive aphile. Ngicela nje uqala uyikhumbule njengamanje ukuthi mina uNkulunkulu wathi. Mina uNkulunkulu wathi. It doesn't matter ukuthi iminyaka isihambe kangakanani. Uma uCaleb ena 85. Hey, uthi lo baba futhi mina ngiyazi iHebron leyam. La uNkulunkulu anginikazi kunama giant ama-Anak ahlala khona. Bala kunankinga nama giant. Ngicela uma ngabe ubusuphonsa ithawula. Wathi hayi uNkulunkulu sokwenza einganeni zami. Ukubona sesisho njalo. Usuyiduduza ukuthi hayi uNkulunkulu wayeshilo kodwa ke shuthi sokwenza ngeingane zami ngoba mina sengimdala. Nxa ngimdala kuhlulile kokuhlekwa umina yangumthokosisi. Angabe ngalithandi lelo verse ngoba lithi iBhayibheli ebudaleni bethu sithele izithelo. Ayikho into okudlulelwa isikhathi kule kingdom. Wesibongile ayikho. Kodwa check the right location. Check the ngoba angiyisho lento engifuna ukuyisho. Khona indawo yabona i-calling angiyindwena longibiza igama lakho aze ngifuna ukulibiza. Khona i-calling ne-calling ine-location yayo. Ungabona ngathi uyavalelwa kanti i-location i-wrong sendaweni e-wrong. Awuyena wethu. Mina uma wake washo uthi hawu hayi ngani sasitho wethu awuyena wethu. Ngiyazi ukuthi angiyena. Yikho ningeke ningi-understand. Kodwa mase ngifika ebantwini bami. Ngoshoka yi1 check the location. Ukuyi-location e-right yini. Mhlambe le delay nje kaCaleb mhlambe khona lapha yakhona uCaleb asaza lisitshela iBhayibheli. Ngoba yini eqhamuka sana 85 beyephi kwa wonke lo 45 years. Check the location. Mhlambe njengoba nje singathi siwuhleka kabi masina uvala uyena wethu. Kodwa uma usufika kubantu bakho abanandaba ukuthi urough kangakanani. Bathi sifuna yona leyo nto leyo ngoba ukuze sizokwazi ukushaypheka. Check the location. Yini into yami ingavuthwa mangila. Hey woba gada nabantu othi uma uhamba nabo licima izwi likaNkulunkulu woba gada labo bantu. Buzo Abraham. Wanele nje wahlukana noLothi waqala uNkulunkulu wakhuluma. Check. Kule rest yasikuyo check. Akuwo wonke umuntu. Khona abantu abavele balethe inkathazo nje empilweni yakho ukuthi uyazi bengingcono engakafika empilweni yami. Ha. Uyabazi labantu anele ngafika nje avela kutshele usisi A to Z.
ugcina usulembatha nawe uthi uma eqeda ukuhamba ovala umnyango uthi Father cleanse me. Check the location this year. Check abantu esihamba nabo. Abantu abakhuluma inkathazo. Don't walk away, run away. Because your faith will sink. Le faith esikhuluma ngayo, the substance ngoba ikhona yonke into yakho yalonyanga uNkulunkulu uyiqedile ngayo. Kodwa wena ngefaith yakho kufanele uyilande. Nge-title deed khuluma izwi kaNkulunkulu and izindla ngale imini nobusuku.